You know it. We. Indaba namhlanje. Ngingabamba ngisho umfundisi aqede kuyoshumayela mina. Ngibambe iBhayibheli ngapha kusale ivangeli ngapha. Ayo. Watsizwa. Sho sho. Ayo. Eh, uyaphila? Hayi ngiyaphila. Uyalibona ilanga namhlanje libili? Lebili. Eh, libili. Owe, ma. Hey wena, ifoni. Mali, ifoni. Hawe ma. Hayibo. Usnephe lo ngimona la. Eh wena. Ku-wallpaper usne. Awukahle. Hey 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 le ngane madoda. Le ngane Usne. Hawu le ngane mfowethu akekho umuntu ophila njengale ngane endaweni. Akekho umuntu ophisana ngento kule ndawo. Kule ndawo le akekho umuntu othiwa ishimane nje akatholi lutho. Kukhona usne kule ndawo. Usne uyaphana fana yabo into ayenze kwi weekend ephelile. Isitimela. Isitimela amadoda akazi noma u-6 kudlule. Mana usne into ayenzayo akanankinga ngisho athenga nje ubhiyoda futhi akalwethu azawuqede uphuze so sekhalile. Wena wenzani naye? Hayi i-girlfriend yami. Hawu. Hayibo. Uyena umjito isitrali sakhe kuhlezi ukhulunywa ngaye. Mfethu, mfethu uzenza zonke lezi zinto sinemfethu. Ucabanga ukwenza ucabanga umthatha ubaleke naye niye eZimbabwe? Ngiyamcela, ngiyamcela. Uzomcela bese ushona naye umbuzo wami. We uMagic awudlule la. Madlokoza. Dlula la. Ya. Usuthe ngifona nje. Uyabona ukuthi ubani? Hayibo usineje lo. Lalela ke Madlokoza ngixoxe ukuthi kwenzakaleni so. Ngithe ngiphumela nami ngihangukile ngithola lutho. Yes. Ngahlangana nawe usine kamdonsela endlini. Ha ungangibuki kabi bengigqokile icondom. Ubesefuna ukuya la. Ngayishayela mfethu kusine ngayishayela. Labo nosinqamu ngitshela ukuthi bekade ebhizi naye usine futhi. Hayibo. Awu nawe bafo. Ukhalelani manje mfethu? Uyabo khona umfana ngalo bathula lo. Wafundela kuyena ke kuzaza izwe lento. Waqala ukuyizwa kusine. Usine mfethu umthatha njengeblessing lethu kulena. Uyasibusisa usine. Samlethele uNkulunkulu. Hayi. Cha. Wakhathaze amadlokoza lo mjita yithini? Ah mfethu. Uthi straight sakhe lesi. What? Mana bese nishadile kanti. Awu ngiyamcela mfethu usine. Oh kuwe lo mjita Sadakwa lapha. Sadakwa sasho sathi hayi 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 engathi Uyena ukhokhela usine. Mina Madlokoza ifone. Hayi cha mfowethu man. Senjani Madlokoza? Bengithi ngiyakubamba mfowethu. Ngiyabona ukuthi no. Uvele usubambekile vele. Ngicela ubambe la. Ngenza njena kuningi. Ngithemba mfethu. Ah, umuntu wakho straight. Awu ngiyamcela usine mfethu. Avele eclinic. Mfowethu. Avele eclinic. Yas, bafa. Mana uphuthume eclinic manje bafa. Anginawo ngisho imali okuya lapho. Anginawo. Awunamali we ngaze ngibe mfowethu ngicela ungiboleka noma u10 rand aphuthume eclinic usoyibonela ubuya ngani. Ngiyacela ngicela mfowethu ngicela wenzele thina. Hamba eclinic manje. 10 rand ile obuya izolo uwushintshe ngathi ngithengelwa yena usine ubhiya. Hawu. Hayi nawe kodwa uyabona ukuthi wena nosine ninenkinga eyiningi. Mfowethu usine. Ah bakithi. We Magic. Hey madoda ngisawudla usine bafethu fast fast. Nawe, awu nawe mfethu. Awu nawe ngikuthemba. Hayi akulungile bafowethu kulungile. Awu uyodla usine. Hayibo, hayibo. Namhlanje we Magic wenzela ifilimu. Ah bakithi.